Sinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa umzothule Shembe DJ Bhonya no BGK Mbuyisa isinga sikaNodumo ezomdabu amasiko nobuciko ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Sinohlonze TV. Akungibingelele mbuke lapha ekhaya kwaSinohlonze TV gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami umzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bhonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khalama sonke intabadotele empahleni umphendlemane. Umama omkhulu kusigaqa sibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Uthina kulikana ngoba zonke intombi zilikundile. Hande manje ncithi mamba ncithi umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathwa ntaba ezulu. Unomakofu umkhono udukene bindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni igama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani kakubingelele nami lapho mbukele ekhaya mfowethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamaza amkhoza zimthele mfana enhlanze zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqe sikanodolo isigqobo sikashwama into amandiya namasulumane thiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona setshitshela wena umfulo omkhulu waselimpopo labo lathi chineke ngishelo ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula abothanda umnikazi ohambayo uyayibonela na ukuthi wenza kanjani ngoqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa bukeli akube mnandi awulalele la uzwe nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kwezinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Sekunjalo ke mbuke lapha ekhaya igama umzothula ngalakhe sabatha wasman DJ Bhonya insizwa ehlekina zonke insizwa eningizimu Afrika ngoba sazi-ke ukuthi siyehlangane njalo ngolosithathu ntambama Sinohlonze TV ungasubscribe njengamanje uthi Sinohlonze TV igama lohlelo Sikhangenkezo TV show yabona namhlanje siphethe ezidla ubhedu yabona masithi ezidla ubhedu ilezi engasoze zabuna bakhona ozakwabo namhlanje sibaphethe bathi sanibonani awubathokozele. Sanibonani webantu bakithi ninjani nisaphila. Sanibonani webantu bakithi ninjani nisaphila. Ngithi sanibonani webantu bakithi ninjani nisaphila. Ukunomuntu
bantu bakithi ninjani nisaphila ngithi sanibonani we bantu bakithi ninjani nisaphila sikubonana niphila sikubonana niphila sikubonana niphila bawethu belanga phandle amamesaba umuntu bawethu belanga phandle amamesaba umuntu bawethu belanga phandle amamesaba umuntu Sibonga kakhulu engomeni emnandi kakhulu ethi sanibonani Nozakwabo nakanjani bakhona la esithi khona Sikhangenkezo TV show. Njengamanje ukhona ubabunala. Babunala ake kubingelele ngomukele. Angibingelele mfoka Shembe kuhlelo lwakho baba lulonke nje ngithi nje nami sanibonani. Kunjalo babunala sikhuluma indaba enkulu la masikhuluma ngomculo womgqubanyawo la sikhona engasoze zabuna. Sikhumbula ngamanoni phambilini kuthiwa amanoni omgqubanyawo, amanoni ombhaqanga. Sikhumbula uhlelo elalithi sidla ezidla ubhedu. Masikhuluma ngokuthi ezidla ubhedu kwakuyingoma ngempela lapha okukhulunywa khona ngomculo omgqubanyawo la khona ikeyboard kuzwakala ukuthi impela kunyakaza ubhozo. Uthini ungena kanjani wena lapho ekutheni ukuthi uzobona ukuthi cha nami ngingaludla ubhedu kulaba abathi zidla ubhedu? Phela baba indaba ithi njengoba usushilo nje ukuthi ezidla ubhedu la ningathathelwa phansi lelo gama, kepha ingoba lomculo lona uwawuvalile la eMzansi kuyiwona owawuhamba phambili. Uma ngabe ungaphandle kwalomculo lona hayi kwakube impela into zakho ayikahlangani kahle. Ngaleyo ndlela noma ubani wayifisa ukuthi asondele kulomculo ngoba uwawudla ubhedu ngempela. Obaba laphana abangasekho umpharanyana obaba uDavid Masondo siyamkhumbula naye. Umpharanyana mangikhumbula kahle wakhipha ialbum eyodwa wadlula. Kwase kulandela obaba uDavid Masondo laphana ama-Soul Brothers. Kusakhona omfoka mkhulu laphana bebaningi ababekhona nezinsizwa ezadlula laphana ngeminyaka ama-1980s kuyona iqembu lama-Soul Brothers. Ngifuna ukuya la ekutheni ngenkathi usawubuka lo mculo ngalesa sikhathi ngoba phela kwakunamanoni laphana engikholwa namanje ukuthi lezi ingoma zisadla ubhedu namanje uma uyidlala. Kwasho ukuthini kuwena ekutheni ukuthi uzuyibone ukuthi cha ngizongena kulo mculo nami ngumfokanala sivula iqembu Nozakwabo usabuka lezi insizwa ikuphi okufunda kuzona? Kuningi engakufunda kuzona insizwa njengoba usho nje ama-Soul Brothers, abakhwenyana abo Petshange ngabala ngithini zaziningi. Ngakho ke kwaba nayo le nto abayifaka kumina iyangena, uyabona iyangena kumina. Ngazizwa ukuthi nami ngelinye ilanga mangase ngiwudlale lo mculo kungabe lifezekile iphupho lami. Kwaba yiphupho noma kwaba ukuthanda umculo oqala ngoba kukhona abantu othola ukuthi thina esibuye sisebenze kanje kukhona abantu abafundayo nababukayo ukuthina bethe nami ngiyafisa ukuthi ngike ngifane nomfoka inhliziyo umfoka Shembe othola ukuthi sekuyisifiso sakhe. Ngabe wena waqala wabheka ikhono oqala? Uyabona mfoka Shembe ukhuluma kahle impela. Ikhono lihle, yebo, kodwa ngaphambi kokuthi kufike leyo nto
ave kubalekile into uyithande ezimpande ukuze ijule kuwena ithande leyo nto yenzayo ibese iba nezimpande bese ubona ukuthi mangisho lento ngiyisho iyona na nabanye bakutshela ukuthi cha hayi impela awusondela ake sibuyele emuva niqala ungena kulomculo ningozakwabo nithi eParliament ake siqale lapho nje unike umbukeli ekhaya amazwibela aleyo album ethi eParliament ngaphambi ukuthi siye kule album yesibili mase sifika kule ekhona njengamanje angithi phela uyabona nje uba siyabaculi nje siyazibuka zonke izinto ezenzekayo manje bese sidlulisa umyalezo waleyo nto esukuyenzeka ngaleso sikhathi uyabo ukuthi kuhle mhlambe noma mhlambe kuthiwa kuphuma eceleni thina sifana nabantu abakhuzayo ukuthi cha maku kanjena akube nokuthula ngoba ngalesa sikhathi ngiyakhumbula ukuthi bekuzamazama maphalisasa sethaya ake sithi nathi ukubeka ethenduko sithi cha noma ngabe izinto zinjena kodwa ke abantu kuhle bahlale phansi babuyisana uyabona mbukeli mangikhuluma nawe ekhaya into engayithanda makuthiwa kukhuzwa kakhulu lapha eParliament uyabona amagejanwa eParliament kakhulu kugcina segejana kakhulu emphakathini uthola ukuthi abantu abasenakho ukuthula uyabona abaculi baye bedlulise umyalezo okanjalo ekuthenini ukuthi lezo zimo noma lezo zinto zingaqhubeki zize ifikela emphakathini ngoba emphakathini baze kuze kugcina sekuphuma noma sekuchitheka igazi sekuba khona abantu abadlulayo emhlabeni kuningi okwenzeka emphakathini uma ingakhuzwa leyo nto esuke yenzeka lapha eParliament ngoba lapha abashayana benze lutho bagcina ngokukhombana kodwa phansi kugcina sekulimala abantu sengifuna singena kwialbum yesibili sanibonani simbonile ngayo ngoba de beyizwa nengoma emnandi ethi sanibonani ngifuna singene kuyona ukuxoxa nje usitshele ukuthi ihambe kanjani ialbum nasebenza kanjani Shembe uyabona ihambe kakhulu angifuna ukuqamba amanga uyabona usanibonani njengoba wazi na ukuthi noma yipi ingane ayivele isuke nje ithi izawule ibisukuma ihamba kanjalo usanibonana ufananga nasemaParliament uhambe kakhulu wadlalwa yonke indawo sibonge nakunina abasakazi ukuthi ngoba ngale kwalokho ozakwabo ingaba baziwa ndawo kube nani ngekho uyabo ngaleyo ndlela niyayenza lento ukuthi sidume yonke indawo ngamaphimbo nje enu nixhumana nathi ngomsakazi siyabonga kakhulu usanibonani uhambe kakhulu angifuna uqamba amanga ikhona ialbum ephumile uthe uphela lonyaka esisuka kuona intsha ceke ialbum sikhuluma ngalokho ukuthi iseyintsha ceke ayikaqedi ngisho inyanga ezintathu ngifuna singene ke lapho ke ekuthenini ukuthi nansi ialbum ephumile abantu abayidingayo bayithola kanjani wena ke ukuyichaza ialbum ungayichaza kanjani kubona abantu ukuze bekwazi ukuthi bayithole engakusho nje ukuthi ialbum ephumile ethi khubalo labezitha iphume nje ngonyaka impela usiyophela unyaka futhi ke hayi ishisi khotha baba ngikhathala umuntu noma angathini ishisi khotha iyavutha impela nje ongakayitholi hayi angazi ukuthi ngabe ulindeleni ikuphi akufunayo ngoba inakho konke ongakubheka ukuthande ukuthi ke nje njengamanje lo album la iyatholakala la kumina noma mawungafuni lapho ungene la elokhuzeni kwinkundleni zokuxhumana nizayithola einkundleni zokuxhumana mabekuthola einkundleni zokuxhumana benza kanjani ukuthi beyithole ngabe kuma online digital stores isikhona ngifuna ngaqamba amanga njengamanje nje sisephe kwakho lokho mfuna baba ayikakafiki ncamncam kodwa nje siphe kwakho lokho siyakulungisa kulungile ngizwa kahle uyabona mbukeli into engiyithanda kakhulu umculo omgxobanyawo abantu abaningi nabangene emculweni le kakhulukazi yeginci angisho kanjalo baqale kuona lo mculo omgxobanyawo kukhona amaqembu esingawabala abantu ababekhona besungula bengena ngoba phela impande masikhohlwa iyona suke sikhohlwe kakhulu isiqu ukuthi kahle kahle lesiqu siyaphi ngoba phela isiqu kusibe khona impande phansi ake
Sesikhulume ngayo impande okuyiyona eziyakhipha isiqo kwaba khona nemiculo eyahlukahlukene kunjalo. Kunjalo uthinta indaba. Uyabona nje ukuba umgxobanyawo nje iyona nzala abantu. Uzobheka umculo omgxobanyawo uma uqala ngekeyboard izona ihlabo zakhona lezi. Kodwa manje uzobona ukuthi njengoba uchaza nje ukuthi abaningi abaqalile sebethekwe kwamanye ama-genders uyabona bamuva baya kweminye imikhakha yemculo kodwa base bephuma nawo lo swidi lo walombhaqanga isikhathi esiningi manje mawuzobheka ngilinganise njengomaskandi bancane kakhulu namhlanje abashaya inkosini abaningi bathathwe ile keyboard ephuma abaphume nawo lapha kumbhaqanga kunjalo nje ukuthi hayi siphethe uswidi wodwa la uswidi wodwa uyayizwela ke mbukeli bathi uswidi wodwa le injalo indaba ikhona nengoma engangayizwa ethi uswidi wodwa le kodwa ngisekho akikho kakhulu lapho ukhona ubabunala la sesongena kakhulu endabeni yokuthi imininingwane utholakala kanjani bamthola kanjani abantu ngoba into ebalekile isekuthenini ukuthi unala bekwazi ukuthi bemxhume abantu bekwazi ukusondela kuyena futhi manginemidlalo babunala ukwazi ukuxhumana nabo lapha enkundleni zokuxhumana ukuthi cha umdlalo wethu usendaweni ethile ngoba into esiyibuka kakhulu babunala sesiya ngasemaphetheleni imidlalo yomgxobanyawo ayisemningi baba ayisemningi kodwa futhi ngakolunye uhlangothi siyayiphusha baba siyayiphusha baba ngoba uyabona nje njengoba uchaza nje ngithi ningadideki nakancane lumculo wombhaqanga noma umgxobanyawo usekhona uyaphila futhi usazoba khona hayi ukhona ukuthi nje sibuye sishawe izinto zokuthi asilutholi uxhaso lapha kulaba bahlela ezimicimbi ngakho ke siyacela ukuthi nabo basondele eduze kwethu sibambisane nabo na kanjani into yethu izoya phambili ngikhuluma nje ngemhla ka-30 kuSeptember sizobe sinomculo omdlalo omkhulu ozobe ula eStable ngakho ke balaleli ngithi intaba ka izobe ibekelwa amazolo lapha sicela niphumelele ngobuningi benu nizobona lo mculo lona oyinzala abantu kuyo yonke imiculo ekhona ngiyakubona kakhulu bona kade sagcina ukubona amanoni nathi ke uma kuya ngokuthi asibanga matasa kakhulu kodwa sithembe ukuthi ngalolo suku vele singabe matasa ngoba siyifuna lento naloluju ukuthi impela abantu sibakhombisa ukuthi usakhona lo mculo kufanele impela bazi ukuthi lo mculo ukhona futhi uyaphila futhi ke abuye ngeinkani amaciko ombhaqanga angikhathala umuntu angathini owaziyo uzobona ukuthi ngempela asikhulumi nje inzwa bethu abantu bakuthola kanjani abafisa ukuxhumana nawe nokuthi bekwazi ukuthola umsebenzi nokuthi uma neposta lapha enkundleni zokuxhumana kakhulukazi kuFacebook bekwazi ukuthi bebone ukuthi ozakwabo bangakuphi nendawo ngoba phela nawe uzogcina nabantu landlala ngakhona besukuma beya ngakhona bobuka ngoba baningi abantu abathanda umgxobanyawo kodwa bashawa ukuthi imicimbi okwama concerts ayisemningi kakhulu kodwa ngoba usuyidalulile eminye kuyinto enhle ukuthi nathi sisondela sizobheka ukuthi ngabe umbhaqanga nisawuphethe kahle lapha ngiyatholakala lapha enambeni ethi 061 2728 629 ilapho la ngizotholakala khona la uma ufuna ukungi-WhatsApp kanti uma ufuna ukungena lapha ku-Facebook uzothi nje ozakwabo hayi noma kanjani ma thinta nje lapho kozakwabo hayi bazobe sebevela baba noma kanjani kunjalo ke mbukela lapha ekhaya imnandi lento sikhuluma indaba enkulu umculo omgxobanyawo kuthiwa ingasoze zabuna hawu somadoda kwaguga ini kuthiwa guga ini kugide kudilile kumthangala kudilile kumthangala kudilile kumthangala ngiyabona ufuna ungithathela umsebenzi ufuna ungithathela umsebenzi ngoba ngiyakubona ukuthi unyuka kakhulu manje ngiyake ngezinto zami nakho ngivuka kushisa manje
Kunathi ke mbukela lapha ekhaya ngiyasithokozisa ekutheni ukuthi sihlale nezinsizwa eseyikhulile sezindala eziyibukele indima iqala isuka phansi izifike kulesi sikhathi samanje. Kumnandi ke bakunjalo ngoba sixoxa nje sixoxa into emnandi into ethokozisa abantu nobaba wobona nyakaza ubhozo makuya ngokuthi impela kudlala impela umgcobo enyawo kudlala engasoze zabuna ngoba kuthiwa ayisoze ngempela zabuna kuguga inteku injalo indaba nansi ingoma enye yozakwabo awuyithokozele. Ngikwazisa konke ngikufisayo ngawe nkosazana Kaphinde ngakunika inhliziyo yami Ngikwazisa konke ngikufisayo ngawe nkosazana Manje kukuwe mntana womuntu Sekhaya umuntu ngifale magcekene inhliziyo yakho mina ngingakwenza umama wasekhaya umuntu ngifale magcekene inhliziyo yakho mina ngingakwenza umama wasekhaya sohlukaniswa ngukufa ayingakuthanda mina nawe sohlukaniswa ngukufa ayingakuthanda mina nawe sohlukaniswa ngukufa sohlukaniswa ngukufa ayingakuthanda Uyezwela ke mbukeli lapha ekhaya ingoma emnandi ethi amagceke ozakwabo imnandi ingoma babunala sibonga hlakhulu ngesikhathi sakho Kubonga mina mfoka baba ke sithembe nje ukuthi yonke into ezohamba njengoba sifisa konke kukhanye nje kuye phambili kunjalo mbukeli lapha ekhaya uyasazela Ezinohlonze TV uyasubscribe uthi Ezinohlonze TV kamera hlelo Sikhangenkezo TV show yimo wakho DJ Ponya Ponya hipha